La kuyashisa la imvana namhlanje iyanqamlezwa izobe isemnqamlezweni so indlela nje that I thought I should honor uYesu was to get my Sunday's best, which is my drip. Yayizwa lonto drip by isintu kodwa ke asikho lapho. You know sanibonani ke maobongolo endlovukazi ngiza nendaba wona uzanani nendlebe la kuyashisa la kade kulokhu nje insukwini ngilokhu ngibuka uThando Nesithembu ke because angikho ke South Africa so ngilibuka ngamakepisi ngilibheka endaweni nje go hey Nkosi yami ngingangijudge. Okay, so now and I thought to myself ngihleli phansi ngiyacabanga ukuthi ngeke uThando Nesithembu they owe us a reunion. Boom, they owe us a reunion. uLokhuzana uMacele uMayeni uMakhumalo uMangwabi noMakhwela ngiyambala uMakhwela yebo usanda kufika kodwa ngiyambala uMakhwela. We need ukuthi bahlale phansi kuma sofa kube ne host ezoba interviewer umseleku abe khona aba interviewe amakhosikazi ewodwa nje ekhuluma because hey kushubile lapha kwaThando Nesithembu. Hayi Mzumbe no, and funny enough indawo yangasekhaya kushubile Mzumbe. You know TV has never been this hot kwamseleku cha bayishubisile but abafazi sebengena ngestimela sebeshaya ikhushukhushu ngathi ngiyayibheka uMandosi ngapha uMagayi ngambona eshintshe ebusweni cha ngabona ukuthi hayi kushubile ngathi ngiyambona umseleku unwa ikhanda kaningi uMayeni lushubisile uThando Nesithembu uyangizwa ukuthi ngithini ngithe angigqoke nayo idrip yami dripping in design. Have you seen my wife? Hosh Karamai. Kushubile so into ngicela i-reunion ukuthi ebenze i-reunion. Yabona ke masebenza i-reunion why not bathathe ingane zesithembu bazithi hlwa because ke sifuna a bigger reunion asifuna ukukhuluma abakhosikazi kuphela sifuna ukukhuluma nezingane. Balethe uMpumelelo balethe uAbongwe balethe uLwandle balethe uMpilo balethe uSnee. I-reunion le siyayihlanganisa manje siyayiqoqa bese beqeda belanda amakhosikazi noma beingane baMpumelelo sicela uVuyokazi angasali. I know ukuthi uVuyokazi she's living her life like it's golden, lost weight, snatched for the gods, waist on point. Sicela uVuyokazi abe khona kaloku kunezingane ezuthuzi kaMpumelelo so we want her there in the mix. And then bese sicela uTirelo abe khona because sifuna uTirelo abe khona ayisifuna ukushubisa lapha sifuna leya reunion ishubise. And then bese sicela unkosikazi lo musha konje ubani igama lakhe uMakhwela unkosikazi lo musha kaLokhuzana unkosikazi omusha kaMpumelelo angimazi igama lakhe but yena ke lokho kuhle nje ukusibutubutwane esithandayo angimazi igama lakhe naye abe khona. Sifuna I want to see some you know what I mean. And ngiyazi ukuthi uLwandle akafuna intombi yakhe ibe khona but siyafuna ukubona uma wengane sizwile ukuthi usebe pregnant uma wengane sifuna nje kube khona nje but uSnee ningamshiyi ngaphandle. One thing about uSnee she knows how to cause chaos lapha kubo. Sicela uSnee ukuthi abe khona naye abe busy nje abe busy nga something abe akhulume nje sifuna achaze ukuthi kwenzekalani because hey it's been hectic. Yazi ya hectic uThando Nesithembu like sengifisa ukuthi ngicela ningithathe ngivele ngiyohlala eMzumbe bashuthe ngikhona. Ngicela ningimemene bonke indlovukazi ngifuna ngishuthe ngikhona ngihleli la eduze kwenu. In fact nje ngifuna ukuhlala nje la eduze phakathi kwaMayeni noMacele. Ngisihlobo ke nakacele isalukwazi sizala ubaba wami sakacele kodwa nje ngifuna ukuhlala lapho nje eduze kwaMacele noMayeni ebese ngiyasuka ngize ngala uMangwabe noLokhuzana noThobile ngizohlala noMakhumalo la ngifuna ukuzwa nje ngifuna ukuzwela mina mathupashisa yo yamnandi TV. So please Thando Nesithembu do consider the fact that we want a reunion. We want you guys to have a reunion whether niyenzela kuphi but maybe you guys should consider doing it in front of the audience. Have the audience seating and then bese kuba inina in front of the audience nayo ibe ne chance to ask you guys questions.
Siningi izinto esifuna ukuzibuza ngendaba yaseMzumbe. UMzumbe uyawa siyawubona izindlu ziyadilika like we are caught up. Yazi yashisa TV. We are so caught up with Uthando Nesithembu, like every time episode bayiphuma sifuna ukubona siyasearcha. Iwesi ke thina Nkosi yami basusela uShowmax asisakwazi ngisho nje ukuthi siphefumule. Sekufuna sibheke ngamafastela. I can't wait to be in South Africa so that I can be able to watch it like that. But nje hayi iTV nigcinishisa abantu bakaMseleka ngifuna uqama namakhosikazi ayaye. Keep it up, but sicela leyo reunion ke siyayicela as soon as possible. Ubonke lo Indlovukazi signing out. A side note, ngake ngahlangana noMacele kanye noLokhuzana noMseleku emall eSheli. Is it khona imall le lapha eSheli nje ilapha phezulu Market Mall or something, I'm not sure ibizwa ngani, but ngangilapho bengisekhaya ngigodukile ngahlangana naye ehamba uMacele noMseleku behamba bobabili babeyongena eClicks. Guys, muhle uMacele. And I don't doubt ukuthi abafazi bakaMseleku bahle bonke. uMacele une-aura nje that is very beautiful guy. Ngiyanitshela ke mina esengangambona. My daughter was starstruck. We took a picture with her. I mean, mina ngisaba ukuthi ngihlupha abantu because you know ngiyazi ukuthi abantu bazihambela indlela zabo abafuna ukushutha. So but my daughter was very excited, so I asked them ngabacela ngathi ngicela ukushutha nabo, and my daughter did. She took a picture with them. Anginaso ke mina isithombe ukuthi ngimkhombise for ukufakaza ukuthi nami ngahlangana nabo. But nje I do love amakhosikazi kaMseleku, all of them, all genuinely so. They are bringing ihiti kuloamuzi, and also Uthando Nesithembu should consider ukuthi and then bayenza uMayeni abe ne show yakhe yedwa. I think she deserves that. I think she's funny. I don't know what uzoyenza kanjani. Angimazi ukuthi uzoyenza kanjani uMayeni show wedwa, but I think you should have a show alone. Umayeni and what not. I don't know what it is, but I think it's time for us to get Umayeni. We've seen uMacele noLokhuzana no Thobile uMakhumalo on TV. We've seen them benza amanye production ndawonye. So we would like to have Umayeni noMangwabe. uMangwabe ke weshubisa kwi first season. uMangwabe ushubisile naye bokuthanda Nesithembu, ushubise kakhulu. Ushubisile uMangwabe yezwa. But nje I would like to see Umayeni having her own production and nje ekhuluma nje. I don't know what she's going to talk about. Mhlawumbe uzo include namakhekhe akhe awadayisayo and all of that in her fashion. She's a fashion designer. You know, kuningi nje that we can learn ngoMayeni because hey, she's feisty, that one. We like her. I like her. Yabona masithi. Ethi ngiziphumulele ngiyipholele ngisoshabeni ayiwena and oshabeni ngakithi lalela labo bantu baphuma ngasekhaya bonke ngake ngahlangana nengane kaLokhuzana kaMacele ezingolweni uAbongo nje ngihlale ngimbone ezingolweni ngoDisemba mangisekhaya uAbongo seyingolweni like ngiyababona nje ngiphambana nabo kanje left right and center. So yonke lento yenzeka ngakithi angizenzi special, but I am special. iTV ingalanga eMzumbe. Okay, eMzumbe ke mawuyanga la eMorrison kungakithi la ubaba ephuma ngakhona, mawuyangapha ezingolweni ngalana ayila uma wami ephuma khona. So nje uyangibona nje ukuthi lento le indaba yase Shepstone nje ngiphethe ngizandla ngiyazi yonke. So that is why I think ifamily yaka Mseleku should give us a reunion. Nicabanga nina bangani bami, what's your take on that? Please let me know, and please ngicela ubhalela ngezansi ukuthi ubani favorite wife yakho kwaMseleku. So ngifuna ukwazi ukuthi wena ubani umthanda ngenhliziyo yakho yonke kaMseleku. uMacele, uMayeni, uMangwabe, uMakhumalo, uMakhwela. Athi I think we reunion uMakhwela mangasabe khona le reunion ingashuba kakhulu. I just want to see something. Khona something that is brewing. And also kule season why uMakhwela ngamvezanga kakhulu. You know what I mean? So please do something.